Ngifonelwa lensizwa ke ekseni iyakhala ithi ke Khanyi ekseni ngiyazi ukuthi umuntu omatasatasa kodwa ke ngiyayilekelele kakhulu ku show yakho ngikulalele ngiyalapheka futhi ke ngiyaphila sewungilaphe kakhulu Khanyi. Ithi ke uma ikhuluma lensizwa iqhubeka kahle kahle nje wena Khanyi unobudokotela ngoba uyasidokotela sonke sivuka ekseni uthi njalo masikulalela on your show siyibona siphila noma silala ingqondo yethu izolo ilimele kodwa masivuka sivuka ingqondo zethu bese sibona ithemba lempilo ukuthi ukwahluleka akusizi ukugive up akusizi ukulahla ithawula ngeke kusisize ngalutho impilo idinga ukuthi sifuke siqhubeke phambili. Ithi ke lensizwa ngiluzeke i-contract ka5 million ebizongiphilisa for 24 months uthi ngenxa nje ka 500,000 uthi kunabantu engingabasiza ngaphambilini njengosomabhizinisi osesemncane abafike beza kumina bezofuna usizo ngakwazi ukubakelela ngaphambili ngibasizile abanye basizakele ngempela. Khanyi ngilimele Khanyi angiboni ukuthi impilo ikhona ngiawadiwe umsebenzi usungiphelele ngiwuluzile kusho lensizwa ke mayikhuluma nami njengokhanyi ngiveleke kayihleka lensizwa ngathi ngiyaxolisa ukuthi ngihleke bafo kodwa ke ngicela ukukuhleka. Why ngihleka? Ngicela ufunde nansi into kunabantu obasizile kodwa wena usuke wayitshela ukuthi ngoba ubasizile kufanele babuye kuwena. Iqiniso ukuthi abanye abantu uyabasiza kodwa uyedwa obuyayo kuwena ezokubonga kodwa ke angikho lapho ke insizwa yakithi ngicela ukukusiza. One, ukhona abantu abafisayo ukukusiza kodwa bengafuni ukukusiza hayi ngoba bengafuni ukukusiza abafuni ukukusiza ngenxa yokuthi one babona la uya khona babona kahle ukuthi uma ingaqhuma lembiwu uma ungasizakala kayiwani uyoba kude ngempilo. Kunabantu abangafuni ukukusiza bafo lalela ngicela ukukusiza ngayiphinda futhi lento kuyena ngathi ngicela uyizwe iyakhala le ndoda ngikhuluma nayo yehlinye uyakwazi ukukhala kwendoda ukuthi kunjani especially mayiphoxekile indoda ikhala ithi ke ama plans nezimo nazo zonke izinto ebese ngiyiplanele zikhona. Ngithi ke kulensizwa lalela kunabantu esiya kubo siyokhala kubo siyocela kubo sicela usizo kubo ngoba sazi ukuthi bangabafowethu bangodade wethu ngoba sazi ukuthi khona into encane engake ngayenza kuloya muntu noma kwakuyi drop encane kodwa yakhanda ulwandle lempilo yakhe kodwa namhlanje mase ngidinga usizo ngiyakubona ngeke beze bengisize. Ngithi ke kulensizwa lalela bafo ngicela ukukusiza mfowethu kunabantu abangezuka ukukusiza hayi ngoba bengafuni ukukusiza abafuni ukukusiza ngenxa yokuthi babona la oya khona ukuthi uma uke waphumelela uhambile ngempilo. Kunabantu ababamba izinto ngempela kuwe oza kubo ukhala futhi bayibona ivalue yokuthi uma ungawina mfowethu uma ungadabula la ukude ngempilo bese bona beblocka ubabona bengakusizi hayi ngoba bengafuni ukukusiza abafuni ukukusiza ngenxa yokuthi babone la oyakhona ukuthi uma ungawina uma ungawela uma bengakuweza kulomfula hey uhambile ngempilo impilo yakho ngeke iphinde ifanane. Kunabantu abajabuliswe ukuthi wena njalo ukhala kubona kunabantu abajabuliswe ukuthi wena ushayela bona izandla kunabantu abajabuliswe ukuthi wena isimo sakho siphansi bona isimo sakho siphezulu. Ngithe kulensizwa mangisiza siphila nabantu abajabuliswa ukuthi sibashayela izandla usuku nosuku siphila nabantu sicabanga ukuthi siphila nabo kodwa bona kade abaphili nathi thina kodwa siphila nabo. Kunabantu abajabuliswe isimo sokuthi each and every day uthi uma umfonela umxoxele with your challenges nezimo sobhene nazo kube ngathi bayalalela kube ngathi nawe banawe kuleso simo kade baya celebrate ukuthi you are pressed you are oppressed usacindezelekile. So bafo ngicela ukukusiza ukuthi yelapheka phola ubathethelele uphika into eyi1 ukuthi amandla endoda awapheli as long as umphefumulo usasekhona usengavuka uyibutho. Ngase ngithi ke hey ngiyabazwela labo bafowethu abangazange ukukusiza ngesikhathi udinga usizo lwabo. One benze kahle ukuthi bengakusizi ngoba kusasa
ubawo engaze ngakhumbula kwaXhosa masebethi ubawo, masebethi kwaNdebele uzimu, ikakaramba, kwaTsonga mabesethi sikwembu, masebethi amapeti khoshi yarina. Uma uNkulunkulu esefikile esezokubusisa, akekho ongathatha icredit athi unjenjenje kungenxa yakhe lowo muntu. Mnandi credit eqhama uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngeke azakukhumbuza. So ke bafa ngicela ubathethelele bese uyaphola bese uyaqhubeka uyofaka izinto zakho okuhlelelwe wena uyokuthola noma ngabe usuneminyaka emingakanani. Ungabheki isikhathi, ungabheki iwashi, ungabheki ipressure nencindezi obhekene nayo, okuhlelelwe wena. Noma ungashizila, noma ungalethwa izimvula, noma ungashiswa ilanga, noma bengaphumelela wena ubesemuva, noma bengadlala ngawe bakwenza ukhaphethi kuhlekiswe ngesimo sakho, kodwa okuhlelelwe wena uyokuthola usaphile emhlabeni. Okwahlelwe emaphakadeni in your mother's womb, okwahlelwa kuwe, uthi umbhale eBhayibhelini wasazi, wakwazi, nawe uyakwazi izinto zakho ezihlelelwe wena. Kunabantu abangafuni ukukusiza ngenxa yesimo osukusona, ngoba bengafuni ukukusiza, bebona la uzoya khona. Ungabazondi, bathethelele, ngoba one day uNkulunkulu yasiguqula isimo, ngelilanga bazobuya bezokhothamela kuwe sebefuna usizo. Ngithanda le ndoda uJosepha, ucindezelwe all side of his life, one day waphenduka waba inkosi. Lalela lo muntu ongamsizanga namhlanje adinga usizo, bokwazi ukuthi kusasa uzoba imbiwu ezoqhuma. The day eqhuma, maye ngiyakuzwela wena ngoba uyolufuna usizo lwakhe. Lalela ke, uma ungakabusisi kudinga ubusiseka abantu beze bethi wow. Bona labo ade bengakusizanga ngesikhathi bafo uxakekile, bethi mabeqhamuka bethi wow, bethi hey ndoda uyaphusha, bethi hey siyakubona uyasebenza. Lalela sebephelele ngamazi bethi we are proud of you, but uyasebenza, uyaphusha. Ubokwazi ukuthi labo bantu uhlobo labantu asebephelele ngamazi because they were thinking ukuthi baqedile ngawe ngokungakusizi, bakubulele. Ngithi ke kuyena, lalela, kunabantu abangafuni ukukusiza, hayi ngoba bengafuni ukukusiza, bafuna ukukusiza ngoba bebona la uyakhona your destiny. Kunabantu in our families, in our friends, emphakathini yethu esiphila nabo, abanama monetary spirits, abakwazi ukubona ahead ukuthi uma ngike ngamweza, ngamfaka lapha emsebenzini, ngamngenisa kuleya interview, ngamlekelela loya muntu ngokosubmita leya contract, leya tender, loya muntu uyoqhuma, adabule, ahambe. Lalela, ngamdelela umuntu oze kuwena wazofuna usizo. Ungakudeleli nakancane umuntu oze kuwe ezofuna usizo, kusasa ngaba iboss yakho, mhlawumbe yaguquka, tafula liyajika, izinto ziyaphenduka. There's a turnaround time. Zingajika izinto kusasa, usizo uyolidinga kuyena. Ungam-undermine umuntu futhi uze ukuthatha lubukele phansi umuntu oze kuwena ezofuna usizo. Ngase ngithi kule nsizwa, lalela, ngiyajabula ngoba usiyahleka. Igcina isihleka le nsizwa kanti ifike kumini ekhaya. Ngayizwa seyihleka ngathi, lalela ke bafo, asivuke siyibuthe siphambili. Asivuke siqinisele, sivuka ngemnandi, sivuka izimo siphoxiwe, sivuka sithukiwe, sirejectiwe, sidisappointwe ngabantu abasondele nathi. Asivuke siphambili. Kamala Mukhanyi, nguNkululeko Isibongo.